safika mhlanami. Unkululeke nje kimi nawe lapha. Uzokwenza noma yini nje uthandayo. Wow, muhle muzakho ma. Hawu mntanami, ukuzama nje sesibonga yena ubabona ekhaya. Kuba kukho yena nje hawu, ngaba siphi ukuthi Ngithanda ukuxolisa ngale ndlela ima enza ngayo. Ngiyazi ukuthi ngishene ngenalutho, ngiyaxolisa. Kululeka mntanami. Okwenzeka kulona iphutha lapho. Akusinguwo owenza konke lokho la usekhaya kimi. Kululeke. Ngiyabonga. Oh, ngivele kunothi. Yazi ngihlezi. Tina, Imlaya, hayi, asingenene endlini, ngikhathele kabi mina. Hayi, thathani ngiqhamuka, ngizimile. Oh Matsiyana, namanje nje uba ngijakhiphe inhlanzi ngaphandle ngiphelanga ukwazi ukungigcina nomphelo nje nento izwa ngonondaba. Baba ngempela usho ukuthi bengahlala ngingahleli. Kulokho amahebeze lokho eqhubeka la endaweni ukuthi wena ungijolela nengane ezincane. Kodwa mawubheka nje mina wena sengakuthola ngabo jahida balapha endaweni. Ayikho leyo nto nje wena ungavumeli izinto ecambukele phakathi kwethu. Hayi baba, izinkulumo ziyakhulunywa la ngaphandle. Yazi mina ngithi mhlawumbe uzothi nje baba ke ngesandla seMcDonald's siyofuna inhloko yegusha lapha nalezi izisine kabi yabona seyimanzi senje emanzi yami hayi lokho esikhulumayo esikhohle lezinto lezodelisana abayiqela mhla namalanga. Hey awuzwe ubaba useqalile nalamancuka akhe asingena endlini enganeni hayi. This is gonna be our room actually. Wow. Oh, wow, Lihle. Thank you. So, tell me, how is Jersey? Actually, tell me about your life in Jersey. How's it? Well, I'm it's just that I'm rapper. Oh, so can you do just one line for me? I wanna hear. Okay. Next on the fucking beat, man. What you think? I'm not playing with the hoes, cause the hoes just on some leg on the motherfucking lollipop shit. You ever sit on the London City came here to demonstrate? You killed it, girl! That was dope! Actually, my boyfriend is also a rapper. Woke up feeling godly. I said thank you God, but why me? I'm not even ready properly. Had to put some test demons in my body. Ooh, why me? Why? Wow. Hawu, yena xa ungikhaze enkomeni kabi. Namanje usahlula nomculo. Ungani ungawuyeki nomculo ngale ngaphesheya ubuzocula nowethu wesintu. Lothi nje sivele sithi thina nje. Wabafa gogo. Uyayizwa? God damn, bro, y'all gotta be kidding me, right? I wouldn't kill fuck with the big time shit, bro. What the fuck you be saying, yo? This shit sucks, bro. Damn. By the way, bro, you don't find this BS shit, bro. Like, ngitholile esigebeni siyami. No, I mean. Uyazi na umsebenzi wethu siyawenza thina? Ngakho-ke ngesaphile isikhangele esigebengu. Awu, uyasiphazamisa. Asikhangela la ekhaya. Ngiyajabula ke nje ukwazi. Nganginokuzwa nje unyoko mayexoxa ngawe.
Kodwa ke mina ke igama lami nguvukani ubaba walapha ekhaya. Nami ngiyajabula ukwazi baba. Hayi. Angikushiyeke ngoba ngathi umatasa ngapha nasocingweni lakho. Nothi. Umama lo uvuka ekseni uhamba elevel. Yeah. She always not home. And that's my boss what's kwenzakalani endlini. Uqondeni. Okay. Yazi ngikuqonde kahle. Izolo kubuze about ubabuvukani and you didn't give me a straight answer. Indaba right. Bonini. Lutho nje ukuthi ngathanda ukuhleli ngale earlier on. Because lami nelakhe ngathi langazwana nje. I hope nakuye uyizwe lento. Hayi since ngoba uzohlala nathi ke uzoyibonela na ukuthi umuntu onjani. Kwenzakalani kanti ngawe? Nasebusuku awulali. Uyasukuma ume lapha emnyameni. Ang-understand ngempela why, what's going on ngawe? Sorry if ngikuthusile. No, angisho sobala mina. Yini vele lekudla kangaka? So nakini enini. Right way. Kuthi kumele sivuke sicline sokuma. Ayibona ukuthi ngifuna ukwazi. Nothi ngisakhuluma nawe. Nothi ngikhuluma nawe. Nothi. Yazi ngibona ngathi sifuna masingazama ukukhatha umsebenzi into 2. Kunjani wena uhambe uhlene kamereni sokwazi ukusheshe isipaki? Ngithi mangiqhamuka ke bese ngiyayibona imoto yemali lapha ngithi no ake ngiyofuna ushithi ngizona ngithatha ishiya yami ngelo mdlalo yakhe. Hawu ngithi mase ngifakele iwindi leli ngathi ngiyawubona umbhoko lapha. Njani bafu ayisazani bafu lokhu yaqinana kulo msebenzi Ngiyabona mntaka mama yikho ngoba matasa. hawu siyabonga bafu mesabonana Dlula sisiza kuyodlala lapha kunothi. Njani? Ngiyaphila. cha nathi sithi asizonibona alikho elibi. Hawu ndoda usuwakhula kangaka. Yebo baba mkhulu. Hayi cha mfuthi usukhulisile. Ngoba behlupha nje mfowethu. Hey, siyahlupha lengane. Angangirazi ukuthi nje kunibona nihlele niyumndeni vele bangikhumbuza umama. Phephisa ntombazane nawe usuyilonga lomndeni ungakhuleka kasingene sihlale phansi. Nothi ngizofuna usisi wena ozohlala lapha.
Hayi umntakadadewethu-ke lo ahamba naye ngesikhathi ubaba eshiya emhlabeni. Oh, siyabonga ukumazi sisi. Bhuti. Yeah. So when I get lost in the bed in my demon, she told me I'm getting too sour like lemon. Lady be taking some. Oh, damn! Come on, man. Sit down here. You are wasting my time, man. There are many artists who want to record you. Busy wasting my time. Hayi, Khalil, uyothini Khalil umculo wakho? Yazi, asiphume ishawa umoya la ngaphandle yabo. Yeah, for sure, bro. I think I need some like fresh air. Maybe I'll come better, some goddamn better. Nayi mvele mangibuya ngifuna ukushaya umntana bovutha ngaba siphume sana. Nithini? Ama distract. Goddamn, Yeah, into enjalo sahamba. Yeah, hamba. We are busy wasting my resources. Don't come back here. Kalim. Hey, entwana le. I know what you're talking about. Hey, cats go hate, nigga, no doubt. Hey, if you go hate, nigga, change route. Hey, still change route. But you when you complain, then get me with the tenant. Hey, if you go hate, nigga, change route. Hey, nigga, still change route. Hey, but you come on, Wow. Yo, that's so dope. Damn. I'm an this goddamn good headphones myself. Wait, what? You also rap? Yeah, for sure, baby. Oh, really? I'm so really glad to find someone who also raps. Oh my god. Oh, okay. By the way, my name's Bed Gets Nova. Oh, my name is Noxie, by the way. Yeah. Thank you. Okay, look, I'm gonna do something, you know what I'm saying? Okay. I don't think I take you in the studio and just see what the fuck I'm talking about. Okay. Wait, what? My sister just left. I think I need to go. Nah, hold on, baby. Just forget about it. I don't think I take you home after you're done with the stage and just chill. Oh, okay. Let's go, babe. I appreciate you. Sandra Sam, I appreciate for the kids you gave me. You my greatest present. You my dearest friend. When they went bring me down, you are here to leave me. When I think that what do I pin to the bag now? Busy the time about the studio. I think let's about the studio. Just give us another second chance. Another second chance. Yeah, let me just play. This one right here is my lady. She got a goddamn beautiful Xbox. Like, this song's gonna blow the fuck up. I swear. Just give us another goddamn second chance. I swear. Alright, Kylie, I'll give you the last chance. The last chance. Damn. Oh my god. I'm gonna show him something. Names, bro. Come to it. I can see it's gonna go there. It's a big that. Alright, I'm going to record in this with the new get. Yo, boss, can you let me your laptop real fast, man? Yeah, okay, it's cool. That's boss. Okay, God, let's kill it.
nigga her sex in my own girl. After her dead, then I blew the bitch. I told her this I'm gonna shoot the blade. Did it for my inner peace sake. This just a real love park. If a camp is cause where I'm from, it's an abrupt to the sing. I sure they got me always smiling like a girl. Cause a new saver to it, never better around the bush. But they'll be aware when this moment, don't forget to put the mask. Cause we're gonna be keep on my fumes. Suck a shit, there's a reason why I'm always spitting big. Cause I'm not so rust. Pressure, pressure, lot of demons in my mind. Pressure, pressure, lot of demons in my mind. I'm feeling pressure. Tryna get up. Situation is a pulling me down. Tryna get up. Situation is a pulling me down. Cause I'm feeling kind of pressure. I'm feeling kind of pressure. Well done. Congratulations. Here's your contract. Go and read it down. Thank you. Well done. Thank you. I can't wait to join in. I can't believe this. Oh, my bad. I'm sorry, bro. Okay, the right here is my girl, Alicia. This is Ganati. Just Ganati? Yep. Yeah, for sure. Okay, Alicia, this is my brother. Brothers now, I will see if they can help you if like anything for anything about. Can I talk with them? Okay. I step there with some full Zuzi. What do you mean? Yeah, don't force some Shambalazega cool Zuzi. Yabana no till night. Now stop with an second. Stay with it. You don't need to water it down. No one else has the same story. Stay with it, please. Stay with it, please. You can't take all the time that you need. I know that you worry. We need to talk. Yeah, we really have to. Like Alicia. Why are you fooling me? Kuluma ngani? Damn Alicia. Kuluma ngokhalile wena ungalili bangathi silima. Oh, your boyfriend yakho le. Mina bengasinami ukuthi boyfriend. Naughty. My head. Ungibophelele. Buka. Ngilimaza. Naughty. Wenzani? Yini into enzayo? Suyahlanya yini? Yini inkinga yakho? Uzoyilimaza ayibona ukuthi uyayidabula kodwa. Untie me, damn it. Kokuqala uJohn ekhaleli wena. Damn Alicia. Yathona ngizokubulala. Ngathi uzomnaka kanjani? Alicia. Hey, Nosy. Hi. I'm good. Can I get Alicia? She's busy with something right now. Okay, cool. She forgot the phone in the studio, bro. Could you please mail it for me if you don't mind, though? Oh, oops, my bad. I forgot something. Don't call me tonight. Dengan somebody like in second map at the studio, bro. Please, oh, okay. Jets. Oh, what did you come back? Okay. Oh my god. No. I got it.
Hayi bo, wenzani la? Uyashayela wena wasebenza shaya. Shakon. Noma kwena ngijwayele. Ngihlangile wena ekhanda lakho. Awuthule wena, manje ngijwayela kabi. Since nihamba studio ke nonke nangasindi phone yakho. Inina senihamba studio nonke. Ngijwayela kahle kahle wena. So landela nalo isitoni. Ngiyabuya. Nansi yekela ndenzayo man. Nansi, cela ngiyekela ndenzayo ngiyacela. Nansi sakhuluma nawe. Nansi. Hayi bo, Nothi mfethu. It's mfethu. Yeah? We'll pay for the shit again. We'll pay for the shit. It's I insist my Nothi mfethu, I insist my name. No. Agashani, okay? She was raped. Agashani, she was raped. Wena usuzwa ngoba usunaki into zami wena. Azifuna into zami. No. I saw it by mistake, okay? I want to help you, Suzami. Ngizamanga yini mina? Ngizamile. Nahluleka wena uthona sasempotho wena usenza okungcono yini? Angitshele kahle siswami. Cela ungiqhaqa lana ngiyacela Suzami soyilungise lento. We can fix this. We can still fix this. You deserve justice, okay? Lento engizoyivuka is not okay. It's not okay, Meleyo Bojo, okay? Ngiyacela, untie me. Soyilungise lento, please. Ngiyacela Suzami, ngiyacela. We tried. I don't have anyone to talk to. Even Uma. I'm just a petty pet in this house. So when we can still fix this, come on. Please. Untie me, sir. Professor Lando Gentela. Untie me, please. Yes, please. Success. Lalela phela, umsulala nodadewenu uzomele ufike ngale room ntambama. Ngicela phela ngaphezulu kokhohle ukubani. Bana lokho. Ngiphendwe wenza amanyalo hlezi ukwenza mina. Mfana ngakusiza. Ngamthola na uAlisha. Athi ngikudodiseke mfana. Uyoqala ubingelele kuqala. Awukwazi ukufika kube kwentombazana ufike uyicele ngakwayo. Kungukudelela ngoba ngihloniphe kahle into yenzayo ayikho right. Wena lento lenzayo right yini? Hayi mfana shayisha sakuhambe la ngazi ngikumarinate mina khona manje. No, akayindawo. Uze kimi Khalel. Ngiyana Khalel. Studio ke mina nguVictor Mlife ngithatha intambo ngiphosa kuwena la ukhona sithi
Ukhuluma ngani? Ukhuluma ngale ndaba. Umphakathi wakho uzokwazi-ke manje ukuthi wena umdlwenguli. Uyangisongela. Amehlo asekuphelele manje. Ngihlala khona akhona khona ngihlala ngombe ngihlala ngengozi. Sibone nawe amehlo akakumbono. Ngcono mina ngibuyele ekhaya kulo muzi ngihlalela ubani ngihlale nganzama sengibone mina Usho ukuthi uyazi. Shithi kuphelile ngathi. Kuphelile ngathi. Kahle wo musutetazela okay. Into emele siyenze thina manje ukuthi sitshele umama iqiniso lonke ukuthi ukwenzeni uyababa usikhohlakala. Ungenza mina ngabezane asibulele sonke namhlanje. Ayikho leyo nto ngeke iziyenzeke, okay? Cela uyehlisa umoya. Cela uyehlisa umoya, okay? Emase ngifonela uma right now. The number you've dialed is not available at present. Please call again later. Thumela imiyalezo yeqiniso uma ngicabanga ngawe ngiyaphumula uyohlala khululekile Jerusalem siyazithoba khula njalo udlondlobale Ngane zami ngithusile kwenzakalani? Ma, besicela uhlale phansi khona indaba ebele sitshele. Sekwenze njani? Mama. Ngixolisa ngento ngizobisho. Ubafukani. Solokhu ahlala ngathi la ekhaya. Adelala nami. Utade ngisabuhle. Hawu mgangathi. Hawu Jehova. Ngoba nabanye sebazi ngale ndaba. Kumele abantu bazi ngale nto. Mama sekulate manje. Wonke umuntu useyazi ngalento. Hawu Nkosi yami. Usho ukuthini mntanami? Mawuthi le ndaba sekulate. Uyazi ukuthi lo muntu ebenathi ngaso sonke isikhathi. Ngalesikhathi wena uhamba nonyoko wakho nemali esayishiyela ubaba. Nguye besinakekela lo muntu. Mama, uqonda ukuthini ngalento eshoyo? Ngiyazi ukuthi umama wanishiya ngenalutho, ngiyazi ukuthi lento ayenza ixoleleke. Kodwa chaza ukuthi uvumele obabuvukana ukuthi ayenze lento enganeni usisi wami phela lona. Sikhuluma ngosisi wami lana. Angeke kwazi ukuthi avela amnyukubeze ngokocansi bese siyathula kanjalo mama ngekwazi. Angekwazi. Wena uyivumela yonke lento eyenzakalayo uyivumela mama ngiyabuza ngibuza wena uyivumela yonke lento eyenzakalayo. Ukhuluma kahle ngoba phela wena ubungahlali nathi. Awumazi nomuntu ukuthi unjani. Awumazi ukuthi uyingozi kangakanani lo muntu. Ngicela ukuthi lento iphelele lapha phakathi kwethu.
Ngale kwalokho asilutho lemhlabeni. Ngiyacela mntanami. Ngiyacela. Sekulate manje mama. Yonke iCPF siyazi ngale ndaba. Mama sekukuningi okwenzakalile wena ongakwazi. Mama sicela ngikucela sibonele amaphoyisa manje ngiyacela mama. Mntanami, ngiyavuma ngizofuna namaphoyisa kodwa ngisacela ukuyibuzela yena mina. Ngiyibuzela ngifuna ukumuzwa evuma. Ngifuna ukumuzwa ekhuluma evuma kimi iqiniso ngiyacela abantu abami. Ngicela ningiphelele uthuba ngiyacela. Sanibona naqhathwa usizi nje kwenze njani? Yebo baba. Ngabe iqiniso lento engizwayo. Ukhuluma ngani mamakhe? Iqiniso baba ukuthi wena uyithokozisa nengane yami ngokucansi. Kodwa ungayibuza kanjani into enjena mamakhe phambi kwenze nje ngithi. Baba, ngicela ungiphendule ngoyebo noma cha. Iqiniso na ukuthi ulala nengane yami. Uyabona ngangazi ukuthi luhamba isikhathi mhlambe njengomuntu wesifazane oweak ugcine usuphelela uthando lami kodwa ngangakulindele ukuthi usungangidumaza ngendlela ongidumaza ngayo. Mhlambe mina uyobeka ngesisoka nangendlela nje elungile. Emva kwaleminto yonke ke sengikwenzela yona wena uyakwazi. Akukho okuningi baba engikufunayo kuwe. Ngifuna ungiphendule nje. Ungitshela ukuthi iqiniso ngizokwazi ukuthi ngikhululeke nasemoyeni. Angeke side lesikhathi sihlukumezeka baba. Ngicela ukuthi ungiphendule. Ungiphendule ukuthi kuyiqiniso yini lokho engikuzwayo ngezingane lapha phambi kwami. Uyabona mamakhe uma ngingasakudeni ngabe ngingitshela ukuthi Kade ngiyibonile ukuthi lento umdlalo ngeke mina ngikhathele ngifuna amaphoyisa. Oh Jeff. Oh Nkosi yami. Ekelelelani bo. Oyonke emotional. It wasn't a place like I still as failure. Isibhamu leso zona. Kumele sithole indlela yongena la ngaphakathi. Hayi, uqaphele. Mina ngizophuma ngapha. Uqaphele. Imfudumalo yakho ithumela imiyalezo yeqiniso uma ngicabanga ngawe ngiyakhulula uhlala khululekile khula njalo udlondlobale uyibekile induku ebandla halala siyakuthumisa unakekela kwakho ujabulisa abantwana bakho Njalo Jerusalem kancane kancane kuzulunga We have a surprise for you boys. Okay, listen guys. Ukhalelo before ngikhuluma nawe. So sengongishiya ke mina.
Baby sengithinte emanonini udali ungipha kamnandi Baby sengibamba kamnandi Baby sengithinta kamnandi Baby sengibamba emanonini udali ungipha kamnandi Mfowethu sekusekhaya. Yebo baba, sesihlala lana. Sesizohlala la akekho ozoshola ukuthi omini. Ngisho nawe nonkosikazi wakhe ngifuna athande mina kusukela namhlanje. Wamfowethu.